But mhlambe nje futhi motivation kulezi ingane ezincane ezikhona namhlanje mhlambe ke ukuthi ke kuze ifike naye emazingeni aphezulu yini engafanele ziyenze. Ngiyabonga. Ngibonga mphathi ohlelo. Ngibingelele ubukhosi bendawo, ngibingelele usodolobha ubaba uMshemu. Kuthina ke bezemidlalo kuyintokozo ukuthi namhlanje sibe khona la eNquthu ukudlulisa nje amazwi ambalwa kubadlali bebhola nabo bonke nje abantu bebe namhlanje bebe kule midlalo namhlanje. Siyabonga ngoba sekukancane ubone intsha izibandakanya kulesi simo sezulu esinje ibe kwezemidlalo nathi mathimu aphezulu siyantula kakhulu manje abadlali njengoba sazi sonke abantu abakuyi sport ukuthi kudingakala manje kunesibalo sabadlali abancane abaneminyaka mhlawumbe kusuka 25 ku23 afanele babe 5 egroundini. Siyasokola ukuthola abadlali abanjengalabo, but ke kuyintokozo ukuthini ukuthi namhlanje asiphumelanga mahala ngoba ikakhulukazi sizofuna labo badlali. I think la mina yami team nginabo ngizoba invite abawu4 esibatholela, so siyabonga kulo ndawo esinikeza nomphathi ubaba uMshemu ukuthi into ayenzayo ayincane ngoba lezi ingane esizoyithatha thina la ziyohola manje zisebenze zikwazi ukubuya zondle emakhaya. Lento yenzakala la eNquthu singayithathi kancane. Siyabonga labantu abaphumile bazobashiya amakhaya kule weather, and then siyaqinisekisa baba ukuthi abadlali abawu4 sizoba invite siwathathile ama numbers wabo. Angazi ke isikhukhuli. Siyabonga. Mina ngisuka kwadlangezwa Hellenic edlala kuMotsepe League. Team nje enkulu yaziwe yashaya. Yebo, siyabonga. Temba. Mr. Katano Temba. Tembo. Siyabonga nathi esesikhukhune ukuthi sibekhona lana from last season actually besikhona lana eNquthu, and namanje sibuyile futhi because italent ekhona lana. So siyabonga kakhulu Baba Mayor, and siyacela futhi ukuthi na next season futhi ungasimema. So angiyazi ukuthi because mina ngina 5 players lana and 2 players ngizohamba nabo manje because mangabashiya lana i-Richards Bay sobathatha, so kufanele ngihambe nabo manje. So angiyazi ukuthi nizofuna ukuzwa amagama ukuthi laba nginabo lana ngoba uNhlakanipho Buthelezi is 18 years old, uWandi Mazibuko naye uyahamba, uPhilani Mulifi uyahamba, uTshepo Mulifi noLungelo Buthelezi. So laba bawu5 laba mina ngizohamba nabo, so I'm sure nizobabona kuma television, but siyahamba manje siyobalungisa and then make sure ukuthi iNquthu nayo masikhuluma ngama players khulumi nje uButhelezi ugoalkeeper kune talent kule ndawo. Ngiyabonga kakhulu. Hayibo izandleni. Awu siyabonga. Vile kasondela mfowethu. Hayibo liswile indaba. Akushaya izandla man. Hawu. Kano. Sanibonani nonke. Nguvusa umuzi ngwakavilakazi Sibongo. Ngisebenzele iRichards Bay as a coach wakhona. Bengicela ukuthatha le tour nje just ukubonga. I think mhlawumbe into engishayile baba Mayor ukufika late ngoba ngiyezwa lamadoda sewakhethe so cute awangishiyela ngalutho mina, but ngicela ukuthatha le opportunity and thank ubaba Mayor for the great opportunity presented to Nina Bafana Babuti and ladies. This is not taken for granted, Bob.
There's very few manje amameya who are entertaining in terms of sport ukuthi sikwazi ukuthi abantu bakhule, and we thank you for such a commitment and the effort, and at least abantu irrespective of the weather but they still responded ukubonisa ukuthi basithanda kangakanani sport, and work hard. You will find yourself, at least there's few players now abathola ama opportunity ukuthi bayobona somewhere, and if basayina labo bantu labo baphakamisa indawo le esikuyo njengamanje, and the next event ezoba khona lana you will have more scoutings abazoza bathatha ama players bawafake ku professional level. So thank you so much. Siyabonga Nquthu Shabalala. Oh, simpeli izandla to Philus. Ngicabanga ukuthi kufika lelithuba kaMhlonishwa ukuthi ke ngicabanga ukuthi ithimba lethu babakhulumele bonke ngeke ngenxa ukuthi isikhathi sinjani. Mhlonishwa Mayor, ngicela ukunikeza wena. Angithokoze kakhulu mphathi ohlelo, ngibonge nje ithuba onginikeza lona njengamanje. Ngizozama ukuthi ngiphuthume ngibingelela abahlonishwa abakhona, umhlonishwa uSomlomo, umhlonishwa uSotswebu, amalungu ahloniphekile executive yomkhandlu, ama official omkhandlu, ngiyambona umqondisi okhona la community okhona la phakathi kwethu, na ma officials nje wonke akhona omkhandlu. Esithokozayo kakhulu ukuthi ama official omkhandlu aphume ezosekela ezobamba iqhaza emsebenzini womkhandlu. Siyakunothisa kakhulu lokho ma official omkhandlu waseNquthu ukuthi niba kanye nathi lama kwenziwa umsebenzi. Siyababona ngokunjalo futhi nabangabi nathi mangabe kwenziwa umsebenzi womkhandlu abangawona wayethu omunye umholi, abasebenzi bobizo abahamba nathi masisebenza, kodwa abangaselona abobizo uma ngabe kuyi weekend usuke ihlalele ekhaya athi ugcina ngolesihlanu. So ngiyakudlulisa nje ukubonga kuleyo ndawo, bese ngibingelela ke bonke ebesibamemile abasivakashele, laba baqeda kusuka lapha abashilo ukuthi bazolithuthukisa ibhola lethu laseNquthu ngokuthi kube khona abafana ababathathayo bedlulele phambili beyokwazi ukuthi basimele sibabone sebedlala ebholeni elikhokhelwayo. Angifisi ukubambezela kakhulu, ngifisa ukubonga nje wonke ama team amantombazane adlalile namhlanje O19. Ngiphinde ngibonge futhi ama team alokho eqala izolo esokha aze aqeda namhlanje noma isimo sezulu sinje. Siyabonga ukuthi umphakathi wakithi eNquthu nikhona futhi nitshengisa ukuthi niyayithanda ezemidlalo. Siyathembisa futhi ukuthi soqhubeka minyaka yonke siyiseke into ethandwa abantu abasha njengohulumeni walapha eNquthu oholwa iqembu lenkatha. Abantu ngaso sonke isikhathi sibabeka phambili, sibheka noma ngabe yini edingwa abantu baseNquthu sikwazi ukuyithuthukisa iye phambili. Angisuke ngihlaleke mhlambe ekutheni ngiqale ngemphumela yabesifazane. Ngicela kube khona oyedwa ozongilekelela la ngoba noma uyangiphazamisa. Ngiyabonga bangela ngicela ungibambela la ngoba ufuna ngiqale ngasemuva. Ama team ke netball ngizoqala ngasemuva ke. Unumber 4 kunetball kube u13 a new generation ezoyihambela ke wamba nebhola ne-voucher ka 3,000. Baphika beze ngaphambili bezothatha imikhomelo yabo bebe belandelwa abathole unumber 4 abathole unumber 3 wethu uthathwe iTumisi ephuma kwa Ward 18 baba uDlameni. Sesizwe
bazothola ibhola ne-voucher ka-4,000. Bese siza ngo-number 2. Number 2 wethu ku-netball kube i-7 girls ephuma ka-ward 4 iyona ephuma number 2 ezokwazi ukuthi ithole ibhola ijezi le-netball bese kuba i-voucher ka-6,000. Okay, ukuze kusheshe asibanikeze ukuze basuke stage. Siqala ke ngo number 4 kuwa 13. Uzana ngapha nishuthe nekhansela leli. Nanti ibhola labo cela i-voucher lapho bangela ya 3,000. Qala ngasekuqaleni. Ne-voucher yabo ka 3,000. Siyabonga kakhulu. Ngicela unumber 3 ne-voucher yakhe. Number 3 voucher ka 4,000. Bathola ibhola labo ne-voucher ka 4,000. Hey kamalandela siyathokoza kakhulu. Akezeke unumber 2 bathola ke nama medals. Siyabonga ku ward 4 uthole unumber 2. Sicela wehleke uward 4 ngibona nomshana wami lapha. Says unumber 1 unumber 1 wethu utholwe iTigers ephuma ka ward 8. Uzohamba ke ne trophy ahambe na gold medals ihambe ne-jazz le-netball uhambe nebhola kube i-voucher ka 8,000. Awuzu what 8 was what 8 Siyabonga kakhulu ku ward 8 lo khansela wabo ukhansela ukhoza nathi nebhola nama ward 8 nama gold medals ne-jazz nebhola no 8,000. Sithokoza kakhulu. Uthini? Njengohulumeni ke onakekelayo abantu baseNquthu nobathandayo i-netball yakhala ngokuthi uma sinikeza abafana ama-voucher awumthobanhliziyo kubo bonke abadlalile bakhala ukuthi nabo bafuna ukuthi bawathole. Siqinisekisile ukuthi kulonyaka bonke aba-netball
abadlalile nje bazokwazi ukuthi bathole ama-voucher engiwaphethe la awalama team onke abekade edlala awu-15 i-voucher ngayinye iphethe u-2000 bese ngaphambili ke bezothatha iy'thombe amawadi onke nje la ngaphumelelanga beze bezothatha ama-voucher abo. Oh, nangu ukhansela ward 1 ethi umele uward 1 kusho ukuthi ube unumber 1 kabadliwe. Cela uward 2 naye ube unumber 2 kwabadliwe athola umthoba nhliziyo. Woza ward 2 ukhansela wakhona uphi? Ward 2 uphi? Nangu ukhansela ward 2 na uthatha umthoba nhliziyo ward 2 ukuthi abawinanga kodwa 2000 bayawuthola. Kuzu ward 3 umthoba nhliziyo umuntu engatholi hayi ward 4 utholile uwinile ward 4 athola umthoba nhliziyo. Ward 5 kumthoba nhliziyo na umthoba nhliziyo ku ward 7 umthoba nhliziyo. Ward 6 naye uyawuthola umthoba nhliziyo. Ward 9 naye uyawuthola umthoba nhliziyo. Ward 10 na uthola umthoba nhliziyo. Ward 10 uphi uyawuthola umthoba nhliziyo. Ward 11 uyawuthola umthoba nhliziyo. Uphi Ward 11? Cha intombazana na uthola umthoba nhliziyo uphi? Nangu Ward 12 Ward 13 u13 akana umthoba nhliziyo uwinile wathola number 4 u14 ezami lezo 14 ezami lezo uzutholile umthoba nhliziyo. Ward 15 Ward 16 qala ngo15 uyawuthola umthoba nhliziyo. U16 uyawuthola umthoba nhliziyo. U17 uyawuthola umthoba nhliziyo. Uphi 17? U18 uwinile. U19 uyawuthola umthoba nhliziyo. U18 akawinanga nomthoba nhliziyo. Siphelele umthoba nhliziyo. Abathole unumber number 4 wethu othola unumber 4 ingulube eziphuma ko Ward 3 ziphola unumber 4 izothola ibhola kube i-voucher ka 5000. Ziphi ingulube angendluleke ngoba ingulube ayiveli ukuzothatha i-voucher yazo ka 5000 ngendlulela. Na ingulube phela iyodwa zingulube emaziningi manje iyodwa ithola ibhola ne-voucher ka 5000. Siyabonga kakhulu. Sesiya
unumber 3 wethu utholwe iSantos ebuya ko-Ward 4 izohamba yona nebhola elilodwa nevoucher ka-7,000. Siyabonga kakhulu uSantos. Siyabonga kakhulu uSantos. Isithombe Santos sondelani. Umanyoka kakathi ukuhlehla kancane sisashutha. Sondela Santos. Bafuna ukuthatha izithombe. Okay, siyabonga kakhulu kuSantos. Sesiya ku number 2. Ngokukhulu ukuphuthuma. Unumber 2 wethu kube amakhotanqoko ababuya lapha ku-Ward 11 bona bazothola ama-silver medal awu-20 bathole ijezi bathole ibhola bethole ne-voucher ka-10,000. Bese kuthi nazi ikhethanqobo uphi amakhethanqobo uphi ukapteni nejezi nebhola no 10,000. Siyabonga kakhulu kumakhotanqoko nanti ijezi labo namamedali ngesabafaka sekulate. Njengamanje sesicela unumber 1 sesicela unumber 1 wethu abaphuma unumber 1 abawinile Lucky 7 ebuya ko-Ward 15 kwesikakhansela uKhoza bazothola i-trophy enkulu bathole gold medal awu-20 bathole i-football ijezi bathole ibhola bathole i-voucher ka-15,000. Ubani ubena Thomas 7 Imbe amasoja Imbe amasoja Imbe amashangane Ubani ubena Thomas 7 Thomas 7 Amesenombolo Ubani ubena Thomas 7 Imbe amasoja Imbe amashangane Ubani ubena Mthoba inhliziyo ke kulama team amanye adlalile esiphethela u15 i-team ngayinye izohamba ne-voucher ewu-3,000. Wonke ke lawo ma-team ke sizocela ngoba sekuhlwile ukuthi azoza kumndeni efike ezothatha ama-voucher awo ama-voucher awu-15 kulawo ma-team awu-15 angekho phakathi ka-1 no-2 no-3 no-4. Ngithokoza kakhulu. We are ready for Amaqobe Twins. Cela siwabaleleke Amaqobe Twins. 5 4 3 2 Amaqobe Twins.